Abalimi bakhala ngokuthi abakwazi ukumelana nokucishwa konga kukagesi. uDudley Anderson ofuye izinkukhu eMoyo River maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal uselahlekelwe izinkukhu ezingu-11,500. Uthi lokhu kudalwe ukucisha konga kukagesi. Nathi lokhu kungabiza u4 million wamarandi. uAnderson uthi ngenyanga eyodwa nje vo usebenzise u2000 wamalitha kadizili ngenxa yokucisha konga kukagesi. Uthi ngokudlule ube usebenzisa izinyanga eziyisithupha lo dizili. Ungomunye kwabaningi abalimi abalahlekelwe. We lost 11,500 breeder parent stock in end of December, middle of December, directly due to ESCOM, the load shedding. So I know that a lot of farmers are battling, especially the farmers with more technical equipment. Bathi kuzozwakala kakhulu lokhu ezinyangeni ezizayo. We're going to see a dramatic drop in production of homegrown feed, which will push up our cost of production of milk. We're having to, if we can, source it, buy an extra feed, and that will make it really unsustainable to produce milk at a cheaper price, and the consumers are going to feel it. Abalimi bathi baphoqeleke ukuthi babheke izindlela ezinye zokonga ugesi. Yeah, obviously we can do, there's solar, there's wind power that we can do. Obviously we've got to look at the different systems that they explained to us today, how to reduce power usage. Hassard uthi abalimi bavumile ukusebenzisana noEskom njengoba bezimisele ukukhiqiza kuleli. Lo SABC News eMgungundlovu.